Sekuright. Mndeni wakithi South Africa. Ngizophinde ngibingelele uyena umfana lo khulele phansi kwelukhunjana njengelokhuzana. Bafowethu. Ah ubonga lo kaMkhize ngaphansi kwesibani media. Ngila efolweni. Ngizo attenda inkiyankiya yenkanankana yenkinga. Kodwa ngeke ngichaze okuningi. Uzozizwela wena ukuthi ungabaleki. Ungadluli ungadluli nange nangebhadi. Ngiyale story engiza kusona manje. Uzosithanda, uzosithanda. Ah sengihambe ngahamba bafowethu. Ngithi ngisabathe labantu bebethe sobathiwa le khoneni manje. Angibatholi sengifuna ukuzama ukubafonela. Ngizwe ukuthi kanti ukuphi usisi amahle ngoba uyena ongibhalelile la ukuthi ufuna ngizomlingisela inkinga. Ah amahle amahle. Ngicela ukumfonela ukuze ngizwe ukuthi umama apho ngapha la desho khona sengifikile angiboni. Aliringa ucingo lwakhe. Hello. Sisi amahle. Yes, sawubona bhuti. Aha, sengile khoneni angikuboni mama. Hayi siyanyuka bhuti ngihamba naye umngane wami. Aha. Yebo. Ngenze njani angazi noma ngize kuwena noma Hayi ungeza bhuti, ngingeza nje. Okay, hayi ke. Ngiza kuwena ke mama. Okay. Okay. Sengimtholile amahle nangezwa nomngani wakhe nje akutshela inkiyankiya yenkanankana yenkinga engiza kuyona manje kodwa uzozibonela wena ngifuna uzizwele wena ukuthi hayi ithini into kodwa ngiyazi uzoyithanda. Ah ngathi ibona ke lapha. Ah. Oh sisi amahle. Yebo. Ngiyaphila. Yebo, saphila. Ngikho. Yebo. Mhm. Yebo, hayi. Yebo. Uyena akubonga lo ombhalelile Yebo. isibani imithi. Yebo, hayi. Umngane wami yena akazi bandla ukuthi ngimbizeleni la. Kodwa yena ucabanga ukuthi lento engimbizele yona akazi ukuthi mina ngiyazi yena ukuthi wenzani indoda yami. Hayibo amahle ona. Kahle kahle umnyeni wami, umenzani umnyeni wami? Nkosi yami. Amahle ongazi bengakutshela kanjani nale ndaba lena. Oh, oh. Kanti iqiniso ngibuke, kanti iqiniso. Wenzani Swelihle nomnyeni wami? Swelihle ngibuke. Wenzani nomnyeni wami? Mina nakho uyangithanda nami ngenze njani nami? Mana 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 amahle mana amahle. Ithini into yenu? Sabangani iminyaka ngiyaqonda unyaka we-7 lo sengimthatha njengomuntu wasekhaya. Ayikho into engamenzeli yona, ayikho into angangenzeli yona. Shuthi yena ubonile ukuthi njengoba engena lapha endlini emzini wami ubona ubona omunye ubona indoda yami. Busy wena ubonana nendoda yami wena. Awu. Ngikubiza ekhaya khona la ngangingokhisimusi ngangimbizile ngathi akafike nje njengomngane. Hawu wanyamalala uSwelihle wanyamalala umnyeni wami. Ngayithusa mhlawumbe bahambe indlela enye. Ngathola futhi efonini yamnyeni wami ukuthi bethe bekumnandi ukuhlala nawe. Mana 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 amahle. Yabo nje mina ngisadidekile. Umngani wakho ngithi phela mina umuntu wesilisa umuntu wesifazane Yebo, kanjani? angazi nami ukuthi kanjani. Umyeni wakhe lo uyangithanda lo uyamfihlela. Swelihle Swelihle uyamfihlela. Swelihle. Ang mina ngithi umuntu wesilisa kanti kwenzakalani? Chaza nje naye sithandana as ubulili obufanayo naye. Siyathandana umuntu umuntu amahle. Kanti uphila impilo nomuntu kamahle. Ngingasho nje ukuthi ubisexual. Eh? Ngingasho nje ukuthi ubisexual umuntu wakho. Ubekufihlelelani oh sonke lesi sikhathi lesi? Ayi mina Ufihlelelani? angiyazi mina lowo nto. Umyeni wami uthanda mina ngedwa. Ngiyangazi-ke ngoba Eyabafana nje angiyazi angimazi mina ethandana nabafana. Abo mefika kumina uyangitshela ukuthi akakuthandi. Wakulobola ngephutha. Eh? Yebo. Wakulobola ngephutha. Hlezi ethi uthanda mina. Lento Oh. mana ke mana Hlezi uthanda mina Swelihle, amahle. Swelihle Swelihle. Lento yeniqale kanjani? Ngoba phela umngani wakho lo. Noma ngathiwa mhlambe kanjani yezwe nama feelings umuntu wakhe. Faka mhlambe uzama ukwa controller. Iqale kanjani into yenu? Lento yokuba u-boyfriend Aha. ngingasho nje ukuthi nje ngangilokhu ngifika nje ka-amahle. Ngimvakashele kwakhe u-Amahleke. Ngimvakashela nje umyeni wakhe engibuka nje ngelinye ihlo ke. Hayi phela nami ngase ngachazeka ke sengibizele eceleni ke naye ke ke ke. So nje mngani oh hayi bandla shem sorry bandla mawukuthi kanjani. Manje wena uzomisa kanjani ngoba phela umngani wakho umkhonyana not i-boyfriend umkhonyana wakhe. Inkinga nawe uyangithanda. Uyangithanda umuntu wakhe. Wena Ngenze njani? Kwase kuphela amadoda Ngenze yini wena njani? usungabathatha Ngicela uthathe ukubuza. umngani wakho indoda. Ngalokho kuyi-house party lapha kwami wanyamalala wayaphi ngoba naye wanyamalala. Sahamba naye. Naye aphi? Wangicela eceleni. Sahamba. Swelihle. Ngikuthembe kangaka mnganami. Mnganami ayibo kahle mngani. Oh, Mngani, kahle nje, ngikuthembe kahle yangi- nje, Mngani kahle nje. Shuthi lo Ungaqali, 7 years ungaqali, into engekho. ungaqali. Ungaqali nje. Swelihle mngani. ngicela ungibone ngikhuluma nawe. Kusukela nini Swelihle. Swelihle ungikhaphele. Yazi unanamahloni. Awufuni nokumbuka umngani wakho ngesenzo osenzile. Anginawo amahloni bhuti ukuthi nje Oh, awunamahloni ukuthi uthathe indoda yami. Anginawo. Eh, Anginawo phela fangabe amahloni. uyambuka umngani wakho emehlweni lento oyishoyo. Manje awukwazi nokumbuka ubuka le le entabeni. Swelihle. Yini edala ukuthi ubuke entabeni ngoba phela umngani Sorry wakho. mngani ukuthathela indoda kodwa naye. Uso usukuzobizela indoda yami. Lalela, lalela sisi hamba utshela lokho indoda yakho ihlwane nami ke. Utshela ukuthi ihlwane nami indoda yakho ke. Uyitshela ukuthi ihlwane nami indoda yakho. Ungalokhu ushaya mina ngophaqa manje lana ngibonisa labantu. Amahle, amahle. Ngenze njani? Amahle. Ngenze njani? Bhuti, indoda yami le engekho. Fast thole fast thole solution kule nto. Eh, ngifuna ukumshaya lo. Bamba la bhuti. Eh, cha cha cha. cha. Hey, Ngicela- ake ngitheste Amahle, ke. amahle, Ngitheste, amahle, amahle. ngitheste, ngitheste. Swelihle, afuna ukuzehlisa phela wena uthathile umngani wakho nje indoda. Cha ukuthi phela nawe uyangithanda ngenze njani ugayi wakho uyangithanda. Uyaqhubeka, bhuti, uyaqhubeka. Engaka uyangithengela izinto Imnya. ngenze njani? Uyakhumbula ngikuthengela igrosa lapha kini? Ungitshela ukuthi ngixakekile, ngithengela igrosa. Kanti ubhizi nendoda yami. Fine. Lalela, lalela, lalela wena ntombazane, lalela ntombazane ngikhathele. Uzongishaya? Ngikhathele, ngikhathele. Swelihle. Uhambe ungitshela indoda yakho yazi ukuthi ehlukane nami yeso. Hlukane nami indoda yakho. Ngoba usubusa ungitshela usungibizela amakhamera nje. No no no, mana ke Swelihle, yini ngabe wena ozohlukana nendoda yakhe? Yini ngempela ngabe wena ozohlala nendoda yami? Angithandi. angithandi. Awuthandi Imali. phela indoda yami? Ingithengela yonke into amahle, iyangi-affordela yonke into, yonke into engidinga, yonke into nje engidinga. Uthi uthi uthini ngomngani wakho, ngomngani ngomngani bini? Kuthi kani ngomngani bini manje? Hayi ngithi nje aphele uma ukuthi kanjani ngoba nami Aphele. uyangondla, Ngeke uyangondla. phele ngenze ngakushaya. njani? Ngeke nje phele ngakushaya. Wena Hayi bo, lalela. ngeke phele Lalela. ngakushaya mngani. Hayi bo. Wena nje Mngani akuphele umngani. Uma ukuthi kanjani akuphele umngani. Akuphele. Akuphele nje umngani uma ukuthi kanjani. Amahle okuphi umkhonyana? Angimazi Ngicela bese kubizwe yena uma ukuthi uyahamba. kanjani. Ngazi nabangani Ngicela bakhe kubizwe yena. kanjani kanjani. Angimazi. Uzongibizela amakhamera. Bengeke ngabizi. Hayi bo. Manje wena Uyantshontsha amadoda abantu wena. Sela ndini. Eyi Akufani mphakathi. nawe. Njengoba nginitshelile ukuthi inkiyankiya inkanankana le ngizoyisolithana namhlanje. Mina nje indoda Angazi and ngiyabona ukuthi lento ayisolveki. Uyaku-affordela? Iyangi-affordela sisi indoda. Unayo i-ring? Anginayo i-ring sisi. Unayo i-ring? Ubesazongi- Mina nginayo-ke i-ring. Besazongi-propose. Ngisho uqulile nje ngihloniphile ngoba Besazongi-propose, shuthi bezosenza ngunkosikazi isithembu. kabona Angazi. yazi wena isilima la yazi ubuka nje isilima la Ngicela nizehlise phela bafowethu amahle solva kanjani Ngangibizi lenkinga nje ngoba mina phela nawe isilima. usuwena ophakamayo Ngangibizi nje. noswelihle ngala nawe uyaphakama ethathele indoda umuntu wayo. Ngenze njani mina manje? Swelihle Angazi khuluma naye lokubizile. Amahle. Khuluma naye lokubizile. Amahle. Ngenze njani mina? Nizomisa kanjani ngomngani benu? Kuyaphela bhuti. Hayi aphele uma usi kanjani. Kuyaphela. Aphele nje uma usi kanjani. Indoda yakho sisi Yo. Angibe umngani nama-hypocrites mina Yonke futhi. into sisi. Kuyaphela Ngeke manje ngikwazi nje futhi. ukuyishiyashaya uma uqamba amanga. Mphakathi wase-South Africa. Futhi nje indoda yami Ngeke ifuna nje i-divorce. ngikhone. Kwa mina ngididekile-ke le nkiyenkiye nkanankana nizoyisotha kanjani ngoba angcono sithola ubhuti nobhuti akekho akatholani nasocingweni abangani for imingaki iminyaka Seven nizwana? years. 7 years bezwana. 7 years bezwana. Yabo wena. Kodwa bafethu engizoniyala kuyona yabona unqomela umngani wakho ngendoda Angikhombi kanjani kahle mina. swelihle Angikhombi. siphathe kahle sisi ngani noma ngithi sisi noma ngithini siphathe kahle swelihle siphathe kahle swelihle sisi siphathe kahle sisi swelihleke wena othathile amahle indoda yakhe umngani wakho for 7 years Cha, ukuthi Awunamahloni. phela indoda yakhe. Awun- Indoda cha, yakhe awunamahloni. iyangithanda, ngenze njani? Isibindi Amadoda sakho. ema ngaka Kanjani? ema ngaka Awungitsheli amadoda. ngani mina ukuthi mngani indoda yakhe iyangishela. Awungitsheli ngani. Awungitsheli ngani. Inemali, inemali ungadedela umuntu onemali wena. Oh wena uthi uzoqoma amadoda abantu aqomela imali. Yebo. Oh. Imali esetshenziswayo phela sisi izothathwa phi imali? Uhleli deke. Kuzonziwa kanjani? Okay. Mngani uma ukuthi nje umngani bese ufuna Uyanyanyisa, kuphele. uyanyanyisa. Phela nami ngithiwa ngiyanyanyisa kunankinga. Uyanyanyisa nje. Eyi angifuni usuzongihlanganisa nawe. Ah, phakathi e-South Africa ngididekile nami. Ngididekile ukuthi ngizoyimisa kanjani le nkeya nkanankana ngempela. Uzongibizela amakhaya. Hey hey hey. Sebezwane 7 years. Uswelihle uthathelwe amahle umkhonyana not indoda. Umkhwenyana. Yo, amahle. Sisi wami nami ngididekile angcono samthola umkhwenyana ongcono ke akhethe ukuthi ukuphi akwenzayo. Manje wena ubona ukuthi uzomisa kanjani ngomkhwenyana? Yabona nje bhuti loyo ngifuna i-divorce. Aqhubeke noSwelihle. Ngithatha nje. Usho ukuthi wena uyavuma ukuba uyamluza umkhwenyana wakho ngenxa Ayikho inkinga. Ayi afuke uzofika alale nami phinde awulala nomfana. Njani bhuti? Njani? No. No. Abaqhubeke benze lento abayenzayo. Mina bhuti Yo. sengiqedile manje sengicela ukuhamba. Qhubeka nendlela yami. Ngizoqhubeka futhi. Wena Jake, awuhambi nami. Awushame. Amahle. Sisi wami phela besibhalelwa wena manje masubaleka kuwena Yabona obalekayo. bhuti, angisafuni manje ngiyabonga kakhulu ngokuthi nifike yabo senganele manje. Senganele bhuti, senganele. Ngiyabonga kakhulu. Hey awuthule wena, awuthule. Ngiza lamakhamera. Hayi kodwa Swelihle awuziphathi kahle. Ngikhala nje Hayi. uthule. Kuthiwa ngiyiphathi kahle. Hamba vele Awuhambi. uthathela abantu amadoda wena Hamba. ayikho indaba yakho ayi. Hamba. Ngokulamba nje wathathela abantu amadoda. Hayi Swelihle awuziphathe kahle nawe hayi. Hey, amahle mfowethu. Yebo bhuti. Ya, ngiyayizwa inkinga mfethu ibuhlungu into eyenzekile. Ah ngendlela esimangaliso. Eh, But ngiyakuzwa nawe akuselula yabona nje usuqalisa ukuchithela. Akuselula ukuthi aphinde akuyeke ukuchithela. Ayi ndibhuti shame. Ya, kona lokho kusho ukuthi Sukela divorce- kudala bhuti ngimxolele. Sukela kude ufana. Jola kambi. Jola kambi. Saza Ngibuya ngibiza futhi amakhamera uyaphi manje ngijola. ukuthi uyahamba nje. Uzongithola Uya kahle. uyaphi? Uzongithola Uyaphi? kahle Uyaphi? wena. Uzongithola kahle wena ntombazana awungazi wena. Ngamele Kahle, kuphela kahle. umngani. Ngamele kuphela umngani wena. Hayi bo, ngoba Uzongithola uthenga- kahle. Swelihle uyaphi manje ngoba uthi uyahamba nje. Amahle, we amahle. Yabona izinto ade uzenza la? Swelihle. We amahle, we Kahleni, amahle. Mina We mina amahle. ukhomba ba ukhomba ba. Ntombazane. Ukhomba ba. Lalela wena. Ukhomba ba. Lalela. Ukhomba ba. Lalela. Ukhomba ba. Ubaba ngicela ungangidusi. Ngicela ungangidusi. Hayi bo. Swazi ungibiza amakhamera pho. Kahle kahle bafowethu. Swazi ungibiza. Wabiza amakhamera. Hayi bo. Biza amakhamera. Angisazi ke manje. Ntombazane. Swelihle, Ewe ma, Swelihle yini oyenza? ngiyashiselwa. Kaze ngase Lalela wena ntombazane, lalela. Hamba utshela indoda yakho sisi ihlukane yezwa nami mawusi kanjani. Uhlukane nami. Swelihle awuziphathe kahle phela yini inkinga yakho nawe? Inkinga yini ngempela kuwena? Cha nje uthi inkinga nje ungibizela amakhamera futhi ngiyamthanda ugayi wakhe. Uvayelisile wahamba nje wena. Wangani uhambile wena. Unanesibindi ungitshela ukuthi uyamthanda ugayi wami. Nesibindi kade vele Hey, umnyeni ngangifisa wami. isibindi. It's Kade umnyeni vele wami ngangifisa ukuba uyamthanda. nesibindi sokutshela vele. Hayi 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 kodwa nawe Sisi, Swelihle. amakhamera akho ke. Imali yami engaka ngisipende kwi-vacation yethu. Anginandaba na Ngiphinde. vacation mina, anginandaba na vacation tshele mina sisi. Yibo le ntombazane. Amahle. Hamba, hamba Yibo. la, hamba la, hamba. Gosolani, gosolani. Amakhamera abizwe mina. Amahle, Gosolani. amahle awukhulume nami, Gosolani. awukhulume nami eceleni. Swelihle. Sengibiza ngo amahle kubuSwelihle. Ngiyawudinga phaqa wami. Eyi madoda. Eyi. Waze ngayithwala inkiya nkiya yenkinga la madoda. Buka nje ngizolanda ophaqa manje kushawana ngophaqa. Yabo wena iyohlangana sisi uzobona buka. Ayi. Ngiboqoza. Awungaza awazana mina wena. Nanku nanku uphaqa wakho amahle. Swelihle. Lungile. Swelihle awuchaze awuchaze ke bhuti wami. Sisi sengikhohliwe sisi. Awuchaze ngempela ngempela wena bungenayo yini umuntu? Bengenayo umuntu ongi-affordela nje indoda yakhe. Ubunayo umuntu kodwa bungenayo umuntu. Bengenayo nje umuntu. Manje wamenze njani ke lo kade khona? Hayi phela sihlukene phela naye. Soza njani phela uma uthola ugayi unemali shiya lo ungenamali. Oh lo awumthanda uthanda imali yakhe. Yes. Thanda imali imali yendoda yami. Yo, Thanda imali yendoda yami. Ayise bafowethu hayi inkiya nkiya Swelihle. Ngicela uhambe uye kini mfowethu. Sisi, ngicela uhambe sisi uye kini. Abawena. Hamba sisi, hamba Abawena. sisi. Eh, musu lokhu umkhomba, musu lokhu umkhomba ngoba phela wena Ngizomkhomba, ngizomkhomba. wena uzokuxoba wena yes. kahle wagela yini wagela. Ayi, Umele la. no gel bayahlupha. Bye bye wewe siwe. Hayi. Amahle mfowethu. Ngiyaxolisa sisi wami. Ngiyaxolisa kakhulu okwenzekile. Ah. Angazi noma isolution ukuthi first thola ubhuti sikhulume naye. Bhuti nje kumele simthole. Kumele nje simtholile mebuya nje bhuti ukuthi angazi ukuthi uzobuya nini njengoba umgqibelo ngenzeka mhlawumbe futhi abuye ngawo umgqibelo. Ngoba into ayijwayele vele. Yo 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 yo. Hayi Futhi umuntu usuke ujuluka umama. kuyena lo. Hey. Mndeni wakithi South Africa. Ah, ngithanda ukuvalelisa. Kodwa before ngivalelise bafowethu ngiyacela bosisi. Musana ukuchomela abangani benu ngamadodeni. Uthi umngani wami unjani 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 unjani. Kwasha wacima embhedeni uyangondla wenza yonke into ungayisho leyo nto. Umngani wakho umazi uphila kanjani lo muntu aphila naye. Igcina izogcina sesiphila impilo kanje sihambe sihlukanisa abantu sebehla sebeshayana. Abangani laba for 7 years. Uswelihle uhlulo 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 ukuziphatha. Wahalela into kamngani wakhe. Kodwa ayikho into ade engamenzeli umswelihle. Kuba bebengenakudla mina bebathengela igrosa. Njengoba sethi nje udle nale ndoda yami. Amahle sisi wami ngiyaxolisa. Mndeni wethu Ayikho South into Africa engafuta- ngicanti la sodinga upart 2 ngoba isolution sigcine singabanga nayo. Ubhuti samzama ucingweni asimtholi. Ah Ngiyabonga bafowethu.